Hayibo, wethe nje. Ungangilinga yini? Ungangilinga? Ngenzeni mama? Uphuza amanzi? Ngomile. Hayi, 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 hayi. Thenjiwe, ngathini kuwena? Ngathi awuzukwaphuza amanzi uze ube ukuthi uyasebenza usemzini wakho. Ngeke ngize kuwe nombhedo ukuchanyelwa mina. Uyohamba uyochamela into zakho. Ma mina sekuphele 3 months ngawaphuza amanzi ngomile. Yikho nje kuna 3 months kungachanyiwe lapha embhedeni. Kodwa mangonyiwe amanzi kuthiwa impilo. Ayimpilo ba amanzi kumuntu ofunayo impilo. Hayi impilo lapha embhedeni. Ayimpilo kuwena, hayi embhedeni. Ngiyakuthama ngeke ngize ngisachama angisakwazi kwenza lutho ngonyiwe ngiyawadinga amanzi. Mhlawumbe ucabanga ukuthi ngento ganga wena. Dlana nanti orange kodwa futhi nalo kuyafana ngoba kunamanzi akhona. Nodla wona. Ngeke nje ngize ngikuyekele ngoba wenza isivovovo lapha embhedeni wami. Mangcono ngicela ukuphuza amanzi ngcono ngizolala phansi. Uchamele ingubo kabani khona phansi. Ngcono ngeke ngiphathe ma. Ngonyiwe mina ngicela ukuphuza amanzi. Gwinya mathe. Nawa sephuma kancane. Hawu kaze ngonywa, hawu kodwa ngizokwenza njani ma? Yini ungayicabangi yonke lento uma ukuthi uyachama lapha embhedeni? Thenje udlana i-orange leli lona ezokunikeza amanzi futhi nanama-vitamin nayo yonke into. Kodwa umzimba uyawadinga amanzi ma. Umuntu onengqondo. Hhayi usivovovo.